Nje I think ukuthola kwethu iziqu is proof that ukuthi as inkosazane impilo yakho ayidingi ukuqala nokugcina mhlambe kumendo. There's more to life than umendo. Angisho ukuthi umendo awukho muhle, muhle nawo. If that's your dream, that's your dream, but ngokuba nje lana mina ngathi, guys, yini inhle imfundo, yebo inzima, but kuhle nje ukufunda ukuba nento yakho no matter what it is. Mntanami, ngibongela umndeni wakaMhlongo nowakithi kwaZondo. Nkosazane, ngibonga ukuhlonipha, ngicela uhloniphe uqhubekele phambili. Congratulations, Minnie. You did it. I'm so proud of you. You're such an inspiration. Congratulations, Minyetu. I'm so proud of you. It wasn't easy. You did it. Siyakubongela sisi omncane, yakhumbula nje ungalali uhambe ama-library usitshela kodwa ukuthi you don't see if iyasebenza lento yakho ukuthi ungalali, kodwa namhlanje sesiyakubongela ukuthi usuze wafika kule stage sokuthi usuya-graduate. Super proud of you, siyabonga kakhulu. Ngiyabonga mntanami ukukubona usunjena mntanami. Engikucelayo, ngicela kuphinde kuqhubeke uthole okunye okungaphezu kwaloku, kungami la. Congratulations again, Minnie. We see your efforts. We are here today because of all the hard work that you've put in. And I just want to say I love you and you're the greatest. You're a star. Ngiyabonga kakhulu kumndeni wami. Akusibo abantu abaningi abathola ithuba lokuthi befunde. Ngiyabonga ukuthi abazali bami bakwazile ukunginikeza leli thuba. Ngibonga nje nomndeni wami nje wonke ngoba kuwo konke noma kade kunzima bengikwazi ukuqhubekela phambili ngenxa yabo, ngenxa ye-support yabo, ukuthi uma ngibuka emuva ngibona ukuthi khona abantu abalindele okuhle kimi. Ngibona ukuthi noma ngiwa, angiwi, ngizowa nje kube khona abantu abazongiphakamisa. Ngibonga uNyazi lezulu kakhulu ngoba bengilisola throughout my journey, ngisho ukuthi why uma ngifunda, ngithandaza, ngikwenza konke, but still ngingaphasi njengezinye iy'ngane. Through the comparisons, my mental health, kuko konke, ngibonga ukuthi ekugcineni kosuke ngami ngoba ngiphasile, ngibuyile nayo le degree lena. Ngiyazibonga mina nje ukuthi kuko konke angililahlanga ithemba, ngikwazile ukuqhubekela phambili nokholo lami kuko konke lokhu likwazile ukuthi luqine. Ngiyabonga nje kakhulu. Ngizo ukwenza nje abantu beyiqhenye ngami. Ngizoqhubekela ngiphokophele phambili noma kunzima. Yebo, this means a lot because yo, i-varsity, it was more than just modules that you are fighting. You also fighting spiritual battles and bekunzima lokho nama-mental health issues, kodwa kuko konke ngibonga ukuthi ngikwazile ukuphokophela ngiphumelele nokuthi ngenze umndeni wami uyiqhenye ngami, ngibusise omdala oqotho okwaziyo ukuba isibonelo more than just to my siblings but kuso sonke i-school sakwa-Law. Ngiyabonga kakhulu nakuma-lecturers ami nje. It's been a long journey and ngiyabonga ukuthi kuko konke, yeah, it was worth it. Easy, but we made it. Oh, today is our day. Ooh, we graduated. We are the graduates. I'll continue being respectful. Education won't change my attitude. Yes, it will change my altitude, but not my attitude. I will remain humble. Oh. Thank you, Mom. Thank you, Dad. Thank you, Dad. Thanks to everyone. It hasn't been easy, but we made it. Today is our day. Ooh, we graduated. We are the graduates. I didn't just dress up, but I ate. Because I'm a graduate. I ate all those modules. I made it to that list. I made it to the finish line. I'm officially a graduate. Thank you, Mom. Thank you, Dad. Thank you, Dad. Thanks to everyone. It hasn't been easy. Graduated. We are the graduated.